أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا ختم النبيين لا نبي بعدي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa, ukuthi yonke into engiyikhuluma la ngikhulume iqiniso lodwa, kungabi khona amanga noma imfakela engizoyifaka. Lento engizoyikhuluma la ngiyikhulume njengoba injalo, egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngikhothe iverse ku-Last Testament ebizwa nge-Quran engcwele, kwisura noma kwi-chapter abayibiza nge-Sura Yasin, lapho Allah ethi Yasin wal Quran al-Hakim. I-Quran le esikhuluma ngayo inobuchwepheshe noma inobuchule noma inolwazi oluningi esiludingayo. Hakim means wise, ukuhlakanipha, ukukhalipha. So Allah says the Quran noma lo mbhalo noma lesambulo sikhaliphe kakhulu. Innaka laminal mursalin. Allah utshela umprofeti ukuthi wena mprofeti wami engikukhethile ngakubeka emhlabeni ungomunye wezithunywa zami. Ungomunye wezithunywa zami. You are among the prophets, you are among the messengers. Ala siratim mustaqim, abahamba ngendlela eyeqiniso noma endleleni eqondile. Litundhira qawm, ukuthi nizoxwayisa abantu bakini noma uzoxwayisa abantu bakini exactly ngendlela obaba benu noma omkhulu benu noma okhokho benu ababexwayiswa ngayo. Fahum ghafilun, kodwa they were heedless, babengalaleli, babengazwisisi, babengaboni. So isikhathi-ke namanje ukuthi senze khona lokho, sixwayise abantu abangaboni, abangazwisisi, sizoxwayisa bona manje. And then isithunywa lesi sika Allah sokugcina esikhuluma ngaso, washo ukuthi yena uyisivalo noma ungumprofeti wokugcina, akasekho omunye umprofeti ozayo emva kwakhe. Sizokhuluma ngaloko-ke namhlanje, sizokhuluma ngabaprofeti bamanga. Kuthi amaprofeti bamanga uzobabona ngani? Sengikhothile from the Quran, ngakhotha from esishweni sikamprofeti ukugcwalisela umlayezo kwi-Quran. Manje ingena-ke manje eBhayibhelini abalibiza ngokuthi i-King James Version noma umbono kaNkosi uJames, uKing James. Okuyinye yezinto esisazokhuluma ngayo kakhulu leyo, ukuthi kungani sithatha imbono yabantu okungebona abantu bakithi. Yini esifuna ukuyizuza kubantu esazi kahle ukuthi abasithandi. AmaJuda awasithandi, angeke aze asithande. AmaRoma awasithandi, angeke aze asithande. Kungako AmaRoma ezile lakithi azosimoshisa indlela okufanele siphile ngayo. Bafuna ukuthi siphile ngendlela bona abafuna ukuthi siphile ngayo.
namhlanje ke sigeqa amagula ke kusigeqa amagula ke siyawaveza ke lawo maqiniso layo. Incwadi esizoqala ngayo incwadi kaDeuteronomy 13. Deuteronomy 13 sizoqala kuverse 1. Lento engizoyikhuluma la ngisaphinda futhi inzima ayikho lula kubantu, angeke ingene kalula, angeke ihlale kalula, angeke ihlale kahle. Ngichazile ngathi wena ongibona ngimnandi for wena uzongigwinya, kodwa wena ongizwa ngibaba uzongithimisa noma uzongikhafula. Kuphuma kuwe ukuthi wena ungibona nginjani kuwe, kodwa mina konke engikwenzayo is motivated by love. Ngisasho namanje ngivusa abantu bakithi emaqandeni noma ebuthongweni lobo ababulele ebumnyameni, lawa bahamba kubo bengaziboni ukuthi bahamba ebumnyameni. Uma ngabeke lento engizoyikhuluma la ayikuphathi kahle, hard luck, ayikho into engizoyenza. Nabaprofeti bathi mabefika emhlabeni ithunywa zikaMdali, akekho umprofeti owamukeleka ezweni lakubo, bayingcosana abamamukelayo umprofeti. Nami ke ngiphosa esivivaneni lapho abaprofeti bedlule khona, nami ngigcwalisa khona ngiyaphambili. Angiyena umprofeti, ngiwumuntu nje oyisikhonzi sikaMdali, sikamvelinqangi, sikangikhona, somnikazi wezinto zonke. Angiyena umprofeti ngoba akasekho umprofeti weqiniso ophilayo esikhathini samanje, kodwa ngihamba ezinyathelweni zabo abaprofeti ngoba nginikiwe lelo gunya lelo ukuthi nami uma ngabe sengilithola iqiniso selifikile kimi, ngingaligodli kimi ngedwa, kodwa ngidlulisele phambili kwabanye abantu ukuze nabo bakubone ukukhanya, balibone iqiniso. Uyalamukela noma awulamukeli, ilungelo lakho lelo. Uwo ozobhekana nomdali wakho umtshela ukuthi iqiniso lathi malifika kuwe, wena wenzani ngalelo qiniso lelo. Incwadi kaDeuteronomy 13 siqala kuverse 1. Uma kuvuka phakathi kwakho umprofeti noma umphuphi wamaphupho akunike isibonakaliso nesimangaliso, isibonakaliso noma isimangaliso akhulume ngaso kuwe, bese senzeka athi masilandele abanye onkulunkulu ongabaziyo sibakhonze, awuyikulalela amazwi alowo mprofeti noma lowo mphuphi wamaphupho, ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho uyakulinga ukuba azi ukuthi uyamthanda yini uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho na. Niyakuhamba emva kukaJehova uNkulunkulu wenu, nimesabe, niyigcine imiyalo yakhe, nilalele izwi lakhe, nimkhonze, ninamathele kuye. 5. Lo mprofeti noma lowo mphuphi wamaphupho wobulawa ngokuba ukhulumile okunihlubukisa uJehova uNkulunkulu wenu owanikhipha ezweni laseGibhithe, wakuhlenga endlini yobugqila ukuba akuphakamise endleleni uJehova uNkulunkulu wakho akuyala ukuba uhambe ngayo. Uyakukhipha kanjalo ububi phakathi kwakho. Uma umfowenu, indodana kanyoko noma indodana yakho noma indodakazi yakho noma umkakho osesifubeni sakho noma umngane wakho onjengomphefumulo wakho ekuyenga ngasese ethi masiye ukukhonza abanye onkulunkulu ongabaziyo, wena nawoyihlo onkulunkulu babantu abakuzungezayo beseduze nawe noma bekude nawe, kusukela kolunye uhlangothi lomhlaba kuze kufike kolunye uhlangothi lomhlaba, awuyi kumvumela, ungamlaleli, iso lakho aliyi kumhawukela, ungamyeki, ungamfihli, kepha wombulala impela. Isandla sakho siyakuba phezu kwakhe, kuqala ukumbulala, ngasemuva isandla sabantu bonke. Uyakumkhanda ngamatshe ukuba afe, ngokuba uzamile ukukuhlubukisa uJehova uNkulunkulu wakho wakukhipha ezweni laseGibhithe, indlu yobugqila. Bafowethu, isiZulu asitolikwa. IsiZulu asitolikwa, ngiyadlula, angisayichazi lencwadi ukuthi ikuthini.
angichazi isiZulu asitolikwa mawumzulu ungizwa kahle ulithathe nawe lakho ulifunde Deuteronomy 13 uqale ku verse 1 uphelele ku verse 10 ngiyadlula ngiya encwadini elandelayo incwadi elandelayo incwadi kaJeremiah uJeremiah 23 siye soqala ku verse 15 ivundeka kanje ngalokho usho kanje uJehova Sibawothi ngabaprofeti uthi bheka ngiyakubanika ukuba badle umhlonyane baphuze amanzi enyongo ngokuba ukungabi naNkulunkulu kuphume kubaprofeti kwaya ezweni lonke usho kanje uJehova Sibawothi uthi ningawalaleli amazwi abaprofeta kini banifundisa okuyize bakhuluma umbono wenhliziyo yabo kungengokuvela emlonyeni kaJehova bazinge bethi kwabangidelelayo uJehova ukhulumile uthi niyakuba nokuthula kubo bonke abahamba ngenkani yenhliziyo yabo bathi aniyikwehlelwa ngokubi ngokuba awulalela u18 ke mfowethu ngokuba ngubani owake wema emkhandlwini kaJehova ukuba abone ezwe izwi lakhe na ngokuba ngubani oqaphele izwi lakhe walizwa na uyabuza uJehova ukuthi bonke labantu laba abaloku bethu uNkulunkulu ukhulumile nami uNkulunkulu uthe ubani kuwo labo bantu labo owake wema emkhandlwini kaJehova ukuba abone ezwe izwi lakhe na ngubani oqaphele izwi lakhe walizwa na bheka isivunguvungu sikaJehova esinokufutheka siphumile isivunguvungu esiyisikhwishi sehlele phezu kwamakhanda ababi intukuthelo kaJehova ayikubuya aze afeze umgomo wenhliziyo yakhe ezinsukwini ezizayo niyakukuqonda nokukuqonda 21 mina angibathumanga abaprofeti nokho bagijima bengingakhulumile kubo nokho baprofeta uma bebemi emkhandlwini wami ngabe bezwisile abantu bami amazwi ami babuyisele endleleni yabo embi nasebubini bezenzo zabo nginguNkulunkulu eduze yini usho uJehova ngingesiye uNkulunkulu kude na ukhona ungacasha ezindaweni ezisithekileyo ukuze ngingamboni na usho uJehova angithi ngiyagcwalisa izulu nomhlaba na usho uJehova ngizwile ukuthi bathini abaprofeta amanga egameni lami bethi ngiphuphile 25 ngizwile ukuthi bathini abaprofeta amanga egameni lami bethi ngiphuphile lokhu koze kube nini ezinhliziyweni abaprofeta amanga bengabaprofeti benkohliso yenhliziyo yabo abacabanga ukwenza ukuba abantu bami bakhohlwe igama lami ngamaphupho abo abawalandisa kube yilowo nalowo kumakhelwane wakhe njengalokho oyise bakhohlwa igama lami ngenxa kaBhali umprofeti onephupho makalilandise iphupho kepha onezwi lami makalikhulume izwi lami ngeqiniso amakhoba ayini kukolweni na usho uJehova nizwileke bafowethu uJeremiah lo u23 ngiqale ku verse 15 isiZulu asitolikwa ngiyaqhubeka futhi ngiyovula ke manje incwadi kaHezekiel 13 siqala ku verse 1
Sisakhuluma ngabaprofeti bamanga. Ngifunda uKing James Version. Uye lo uKing James Version. Ngifunda yena. Ayiphumi emqondweni wami lento engikhuluma ngayo la. Ezekiel 13. Izwi likaJehova lafika kimi lathi, ndodana yomuntu, profetha ngabaprofethi bakwa-Israyeli abaprofethayo, uthi kwabaprofetha okwenhliziyo yabo, zwanini izwi likaJehova, isho kanje inkosi uJehova ithi, wo, isiqalekiso kubaprofethi abayiziwula, abalandela umoya wabo nabangakubonanga. O Israyeli, abaprofethi bakho banjengezimpungushe ezindaweni ezichithekileyo. Anenyukelanga ezikhaleni, anibiyelanga nokubiyela indlu yakwa-Israyeli ukuba ibe ekulweni ngosuku lukaJehova. Babonile okuyize nokubhula kwamanga, bathi kusho uJehova, kepha uJehova kabathumanga, kodwa bethemba ukuthi ubeyakuqinisa izwi labo. 6. Babonile okuyize nokubhula kwamanga, bathi kusho uJehova, kepha uJehova akabathumanga, kodwa bethemba ukuthi ubeyakuqinisa izwi labo. Anibonanga umbono oyize, anikhulumanga ukubhula kwamanga, lapho nithi kusho uJehova, mina ngingakhulumanga na? Again 7. Anibonanga umbono oyize, anikhulumanga ukubhula kwamanga, lapho nithi kusho uJehova, mina ngingakhulumanga na? Ngalokho isho kanje inkosi uJehova ithi, ngokuba nikhulumile okuyize, nibonile amanga, ngalokho bhekani ngimelene nani, isho inkosi uJehova. Isandla sami siyakumelana nabaprofeti ababona okuyize nababhula amanga, abayekuba semkhandlwini wabantu bami. Bangalotshwa encwadini yendlu yakwa-Israyeli, bangangeni ezweni lakwa-Israyeli. Nazi ukuthi ngiyinkosi uJehova, ngokuba bedukisile abantu bami ngokuthi ngukuthula kungekho ukuthula, nangokuba lapho kwakhiwa ugange, bheka balunameka ngodaka olungavuthiwe. Ngishilo bafowethu ngathi iBhayibheli lesizulu engilifundayo, isiZulu asitolikwa. Ngiyaqhubeka. NgiyakuMateyu 24 manje, bese sigcina ngoMateyu 7. NgiyakuMateyu 24. Sizwe uJesu yena ngomlomo wakhe naye ekhuluma ngabo abaprofeti bamanga. Wena-ke ofunda iBhayibheli, ozaziyo ukuthi umephi, inseleleke manje ibhekene nawe. uMateyu 24 ngizoqala kuverse 1. Kuthe uJesu ephuma ethempelini emuka, kwasondela abafundi bakhe ukumtshengisa izakhiwo zethempeli. Waphendula wathi kubo, anikuboni konke lokhu na? Ngiqinisile ngithi kini, akuyikushiywa lapha itshe phezu kwetshe elingayikudilizelwa phansi. Esahlezi entabeni eminqumo, abafundi beza kuye bebodwa bathi, sitshele ukuthi lokhu kuya kuba nini, nesibonakaliso sokuza kwakho nesokuphela kwezwe siyakuba nini na? uJesu waphendula wathi kubo, qaphelani ningadukiswa muntu. Wayeqala kuverse 4, uyaqala uJesu yabaxwayisa, qaphelani ningadukiswa muntu, ngokuba kuyakuza abaningi ngegama lami bathi mina nginguKristu, badukise abaningi. 5. Ngokuba kuyakuza abaningi ngegama lami bathi mina nginguKristu, badukise abaningi. Angazi noma mfowethu nawe dadewethu uzwakala. Uthi uJesu abantu bayodukisa abantu ngegama lakhe. Manje mawuthi uyabheka umhlaba wonke, Jesus is the Lord, Jesus is the Lord, Jesus is the Lord. Uthini uJesu ngalabo bantu labo? Uthi ningabalaleli, ningayi kubo bayobe benidukisa. Ngokuba kuyakuza abaningi ngegama lami bathi mina nginguKristu, badukise abaningi. Niyakuzwa izimpi namahemuhemu ezimpi, bhekani ningethuki ngokuba kumele ukuba kwenzeke, kepha ukuphela koba kungakafiki. Ngokuba isizwe siyakuvukela isizwe, nombuso uvukele umbuso, kube khona
indlala nokuzamazama komhlaba izindawo ngezindawo, kodwa kepha konke lokho kungukuqala kwemihelo. Ngiyadlula ngiya encwadini kaJohane. Ngithe sizovala ngoMateyu 7 ngencwadini kaJohane manje. John 8 verse 42. Wathi kubo uJesu, uma uNkulunkulu ebenguyihlo, beniya kungithanda mina ngokuba ngafika ngivela kuNkulunkulu, ngokuba angizizelanga ngokwami, kepha yena ungithumile. Usaphinda futhi uJesu uyaqinisa ukuthi yena uyisithunywa sikaNkulunkulu. Yini ukuba ningayizwisisi inkulumo yami na? Kungokuba aninakuzwa izwi lami. Nina ningabakayihlo uSathane, nithanda ukwenza izinkanuko zikayihlo. Namuzu 44 uJesu uthini? Uthi bonke abantu abangafuni ukulandela imiyalo kaNkulunkulu, abalandela abaprofeti bamanga, bangabakabani? Angiphinde futhi 44. Nina ningabakayihlo uSathane, nithanda ukwenza izinkanuko zikayihlo. Yena wayengumbulali wabantu kwasekuqaleni, akemi eqinisweni ngokuba iqiniso lingekho kuye. Nxa ekhuluma amanga ukhuluma okungokwakhe, lokhu engumqambimanga noyise wawo. Kepha mina ngokuba ngikhuluma iqiniso anikholwa yimi. Ngumuphi kini ongangilahla ngesono na? Uma ngikhuluma iqiniso anikholwa yimi ngani na? OngokaNkulunkulu uzwa amazwi kaNkulunkulu, kungakho ningezwe nina ngokuba anisibo abakaNkulunkulu. Uthi uJesu bonke laba bangamuzwa, abafunda iBhayibheli bese belikhuluma ngendlela yabo, yingakho bengezwa ngoba ababona abakaNkulunkulu. Yingakho bengamuzwa uJesu. Kungakho ningezwe mina ngokuba anisibo abakaNkulunkulu. Baphendula abaJuda bathi kuye, asisho kahle yini ukuthi ungumSamariya nokuthi unedimoni na? uJesu waphendula wathi, anginadimoni, kepha ngidumisa uBaba, nina-ke niyangidumaza. Mina-ke angifuni olwami udumo, ukhona ofunayo nowahlulelayo. Uyaphinda futhi uJesu ku-50 uthi yena akafune edumo. Njengoba abantu bemdumisa kangaka nje umhlaba wonke, uyabatshela uJesu ukuthi lento enenza i-wrong. Mina-ke angifuni olwami udumo, ukhona ofunayo nowahlulelayo. Ngiqinisile ngithi kini, uma umuntu egcina izwi lami akasoze akubona ukufa naphakade. Bathi kuye abaJuda, manje sesiyazi ukuthi unedimoni. uAbraham wafa nabaprofeti, wena-ke uthi uma umuntu egcina izwi lami kasoze akuzwa ukufa naphakade. Wena umkhulu yini kunobaba uAbraham osowafa na? Nabaprofeti sebafa, uzenza bani na? uJesu waphendula wathi, uma ngizidumisa mina, udumo lwami luyize. nguBaba ongidumisayo, enisho ngaye ukuthi unguNkulunkulu wenu. Kanti animazanga, kepha mina ngiyamazi. Uma ngithi angimazi, ngingaba ngumqambimanga njengani, kepha ngiyamazi, ngigcina izwi lakhe. Abrahama uyihlo wathokozela ukubona usuku lwami, walubona wajabula. Base bethi kuye abaJuda, awukabi naminyaka engama-50, kanti uAbrahama usuke wambona na? uJesu wathi kubo, ngiqinisile ngithi kini, engakabikho uAbrahama ngangikhona mina. Base bethatha amatshe ukuba bamkhande, kepha uJesu wasithela waphuma ethempelini.
njalo uma ukhuluma iqiniso abantu bazofuna ukukushaya, abantu bazoba nenkinga nawe. Nanga uJesu etshela amaJuda iqiniso, bafuna bathatha amatshe bamjikijela ngamatshe, wabaleka wabashiya khona lapho. Sengivala ngishilo ngathi ngizovala ngencwadi kaMateyu 7. Incwadi kaMateyu 7 Matthew 7 verse 15. Matthew 7 verse 15. Xwayani abaprofethi bamanga abeza kini bembathise okwezimvu, kepha ngaphakathi bayizimpisi eziphangayo. Niyakubazi ngezithelo zabo. Lezi seyibaliwe kuzo zonke lezincwadi lezi sengiyifundile. uJesu uthi bayobonakala ngani? Ngezithelo zabo. 16. Niyakubazi ngezithelo zabo. Kungakhiwa yini izithelo zomvini emeveni, noma amakhiwane ekhakhasini na? Kanjalo yilowo nalowo muthi omuhle uthela izithelo ezinhle, kepha umuthi omubi uthela izithelo ezimbi. Umuthi omuhle ungethela izithelo ezimbi, nomuthi omubi ungethela izithelo ezinhle. Yilowo nalowo muthi ongatheli izithelo ezinhle uyanqunywa uphoswe emlilweni. Njalo-ke niyakubazi ngezithelo zabo. Yaxwayisa-ke manje uJesu. Asibo bonke abashoyo kimi ukuthi Nkosi, Nkosi, abayakungena embusweni wezulu, kuphela owenza intando kaBaba osezulwini. Ubani oyongena embusweni wezulu? Owenza intando kaBaba kaJesu, owenza intando kalo othume uJesu osezulwini. 22. Abaningi bayakuthi kimi ngalolo suku. uJesu ukhuluma ngento ezokwenzeka-ke manje nge-day of judgment, ngelanga lokwahlulelwa. Ubheke kahle kuvula ingqondo, uthatha isithombe-ke manje usibeke kule nto uJesu ayishoyo, bese uyabheka emhlabeni ukuthi obani labo uJesu akhuluma ngabo. Ngeke ngutshele mina, uzoyibonela wena, uwo obonayo, uwo ophila emhlabeni. uJesu akekho la emhlabeni, usezulwini. Sofika isikhathi sokuthi abuye, kodwa manje ngikhuluma wena ola emhlabeni, ngithi vula amehlo uwahlahle njengoba ngiwahlahlile nje wami. Ubheke ukuthi kwenzakalani la emhlabeni, ulalela inkulumo kaJesu. 22. Abaningi bayakuthi kimi ngalolo suku, Nkosi, Nkosi, asiprofethanga yini ngegama lakho? Sakhipha amadimoni ngegama lakho? Senza imisebenzi eminingi yamandla ngegama lakho na? Khona ngiyakufakaza kubo ukuthi ngifuna ukulibeka ngolimi ozoluzwa kahle. uJesu uyothini? Ngolimi lwaseGoli, njengoba mina ngiseGoli, uyayithi uma uxosha inje uthi foot sack. So uJesu uyothini kulabantu othi foot sack? Angizange nginazi, sukani. Inje uma uxosha uthi suka, ayihambe, sukani. So foot sack, sukani. So uJesu uyobesho njalo kulabantu laba. Ngamafuphi, foot sack akusinhlamba. It's an Afrikaans word, means foot sack. Foot sack, get out, phuma. So uJesu uyobesho kanjalo kulabantu laba, ethi foot sack, phuma, sukani eduze kwami. Akusho umntana kaMbatha njalo. Ngifunda uverse 23. Kukhona ngiyakufakaza kubo ukuthi angizange nginazi, sukani kimi nina benzi bokubi. Ngalokho yilowo nalowo owezwa lawo mazwi ami awenze, uyakufaniswa nendoda ehlakaniphileyo eyakha indlu yayo phezu kwedwala. Layithela imvula, kwafika izikhukhula, kwavunguza imimoya, yayishaya leyo ndlu, kepha kayiwanga ngokuba yayisekelwe yidwala. Kodwa yilowo owezwa lawo mazwi ami angawenzi, uyakufaniswa nendoda eyisiwula eyakha indlu yayo phezu kwesihlabathi. Layithela imvula, kwafika izikhukhula, kwavunguza imimoya, yayishaya leyo ndlu yawa, kwaba kukhulu ukuwa kwayo. Kwathi uJesu eseqedile lawo mazwi, izixuku zamangala ngokufundisa kwakhe, ngokuba wayebafundisa njengonamandla kunjengababhali babo. Ngiyacabanga-ke izingane zakwethu kuzwakele. IsiZulu asitolikwa.
Naba ke abaprofethi ke bamanga ke manje. Wonke umuntu manje amehla avulekile, ingqondo ivulekile, usuyazi ukuthi obani abaprofethi bamanga. Mangabe ungazi qalela phansi ulalele lenkulumo yami, uthatha iball pen ubhale phansi wonke lamavesi athi ngikunikeza wona. Sengivala ke bekuyincwadi yokugcina le engivala ngayo. Sengifuna ukukhuluma ngesiphambano, ngitshela abantu ukuthi kahle kahle uNkulunkulu uthini ngesiphambano. Njengoba wonke umhlaba lonke isonto alikho isonto ezongena kulo lobuKristu ngeke usithole isiphambano. AmaKristu agqoka izembatho ezinesiphambano. Ngifuna ukukutshela ke namhlanje nguvula amehlo ukuthi leyo ngubo leyo enaleso siphambano leso uNkulunkulu uthini ngawe. Uthini ngawe wena oguqa phambi kwesiphambano, yonke indawo la ukhuleka khona kunesiphambano, uthini uNkulunkulu ngawe. Jeremiah 10 uqale kuverse 1. Jeremiah 10 uqale kuverse 1. Zwanini izwi likaJehova, zwanini izwi uJehova alikhuluma kini nina ndlu kaIsrayeli. Usho kanje uJehova uthi, ningayifundi indlela yabezizwe, ningashaywa luvalo ngezibonakaliso zasezulwini ngokuba abezizwe bezesaba. Ngokuba imikhuba yabantu iyize, ngokuba kugawulwa umuthi ehlathini. Sesikhuluma ngesiphambano manje ukuthi senziwa kanjani. Ngokuba kugawulwa umuthi ehlathini ngumsebenzi wesandla sesisebenzi ngembazo. Bawenza ube muhle ngesiliva nangegolide, bawubethela ngezipikili nangezando ukuba ungazamazami. Kuyahanjwa kuyo ehlathini kuyogawula umuthi, amaplango, ihlahla bese ziyahlanganiswa ngani ngezipikili, hlanganiswa ngani ngezipikili kuba zinjani ungazamazami. Akusho kambatha umntwana njalo. Bawenza ube muhle ngesiliva nangegolide, bawubethela ngezipikili nangezando ukuba ungazamazami. Ungumsebenzi okhandiweyo, awukhulumi, uyathwalwa nokuthwalwa ngokuba awuhambi. Ungawesabi ngokuba awenzi okubi, nokuhle awunakukwenza. Akakho onjengawe Jehova, umkhulu, igama lakho likhulu ngobuqhawe. Ngubani ongekwesabe Nkosi yezizwe ngokuba uyimfanelo yakho? Ngokuba phakathi kwabo bonke abahlakaniphileyo bezizwe nakuyo yonke imibuso yabo akekho onjengawe. 8 lalela ukuthi umdala uthini ngalabo bantu labo abagqoka impahla eziphambano, abaguqa phambi kwesiphambano, abakholela esiphambanweni. Funda u8 uze ukuthi umdala uthini. Ngisaphinda futhi akusho ingane kaMbatha, kusho umbhalo. Jeremiah 10 verse 8. Bayiziphukuphuku, bayiziwula bonke. Bayiziphukuphuku, bayiziwula bonke. Ngokuyala kwezithombe, ngumuthi nje. Isiphambano yini? Isihlahla nje, umuthi nje. So loyo muntu loyo okholela esiphambanweni, ogqoka ingubo enesiphambano, oguqa phambi kwesiphambano, uyini? Uyisiphukuphuku, uyisiwula. Nezingcwecwe zesiliva ezilethwe zivela eTharishishi, negolide lase-Ofiri, umsebenzi wesisebenzi nowezandla zomkhandi, kugqokisiwe okuluhlaza nokububende, kungumsebenzi wabahlakaniphileyo konke. Kepha uJehova uNkulunkulu weqiniso unguNkulunkulu ophilileyo nenkosi yaphakade. Ngentukuthelo yakhe umhlaba uyazamazama, izizwe azinakuma ngokufutheka kwakhe. Niyakusho kanje kubo nithi onkulunkulu abangenzanga izulu nomhlaba, labo bayakubhubha emhlabeni nangaphansi kwezulu. Wawenza umhlaba ngamandla akhe, walimisa izwe ngokuhlakanipha kwakhe, ngokuqonda kwakhe waleneka izulu. Lapho ezwakalisa izwi lakhe kungukuhlokoma kwamanzi ezulwini. Uzikhuphula izinkungu emikhawulweni yomhlaba, enzele imvula unyazi, awukhiphe umoya endlini yengcebo. Bonke abantu bayiziphukuphuku, abanakwazi. Bonke abakhandi bajabhiswa nezithombe zabo ezibaziweyo, ngokuba izithombe zabo ezibunjiweyo zingamanga, nomoya awukho kuzo. Ziyize umsebenzi wenkohliso ngesikhathi sokuhanjelwa kwabo,
ziyakubhubha. Nkosi yami, ngiyacabanga ukuthi kuzwakele. Sengiyayivala-ke manje le nkulumo yabaprofethi bamanga. Wonke umuntu uzwile ukuthi abaprofethi bamanga uzobabona ngokwenzani, emhlabeni, phambi kwabantu bazodukisa abantu kanjani. Nalabantu laba abakholelwa esiphambanweni, abakhonza isiphambano, abaguqa phambi kwesiphambano, sesizwile ngabo ukuthi kahle kahle uNkulunkulu uthini ngabo. Ngiyaphinda futhi akusho mina. Cela ukuthi ngiyivaleke manje, ngizongena-ke kolunye-ke uhlelo olulandelayo. Nginithanda nonke emakhaya, uMzansi Afrika wonke. Ngishilo ngathi bafowethu sigeqa amagula. Ukho konke engikushilo, uma ngabe mhlawumbe khona la okugwaza khona